Izakhamuzi zaseNdwedwe zithi kwasawona lamanzi ayazigulisa ngoba wahlanzekile kanti ziqale ziwabilise ngaphambi kokuwasebenzisa. Sikabhukula lana sikha amanzi emfuleni sesineminyaka amanzi singawatholi nempompi siyavaleka besicela usizo lokuthi kuvuleke kompompi sithola amanzi asigulisa sihamba distance ende namavate eqani akafiki asilethela amanzi so besicela usizo ngokuthi sithola amanzi. Amanzi siwaphuza awekho simene ukuthi singawaphuza ahlanzekile nezinja ziyaphuza makuthi ephuze zomile njengelwane nazo ezomayo ziyaphuza sikwazi ukuyivimba ngaphansi ukuthi amanzi abilikile isilwane noma esiphi esomile makuthi asingene siyangena siphuze nenkomo ziyaqhamuka. Lezi zakhamuzi zaseNdwedwe zikhala nangenqalazinde efaka phakathi imigwaqo. Oyishoshovu somphakathi uthi abatholi nezimpendulo eziphathimandleni zomasipala wendawo iLembe. For this long period of time, why they are not fixing? Because it seems as if there is a broken infrastructure like pipes, water storms, like now they're running away. And they complaining, why I brought the media forward. We need a dramatic change. Umasipala wesifunda iLembe kuyiwona obhekelela ukuhlinzeka ngamanzi lezakhamuzi uthi usubeka eceleni imali ezigidi zamarandi ukubhekana nenkinga yamanzi nenqalazinda eNdwedwe. Le ngwadla yokungabi namanzi khungethe izindawo eziningi ezakhele iTheku.